Yena uKhehlelezi lona, sengizophuma, sengizohamba. Kunento ethi mangizothi kuwe, ungabolala noma ungabovuka ungathandazanga. Lo muntu ozofonela igama lakhe uKatlego. Uyangizwa ngithini? Yeah. Dansela phambili. Uthi umoya ingcwele lo mama uzodutshulwa. Yazi ngiyamzwa uyawudlula umoya kakhulu kodwa ngimzwe sala endleleni.